Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha kule chaneli, bengicela ushaye usubscribe, ushere phela nakwabanye. Khona ubuzile amaphupho ngenyoka emnyama enebala elimhlophe. Noma ngabe isemhlano noma ngabe ikuphi uma nje inebala elimhlophe. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, iba nesiqiniseko sokuthi-ke ku-TikTok, uma ubuka ku-TikTok uyafollowa bese uyangi-inbox-a ucele inamba ozongibuza kuyona njalo ekuseni uma uba nephupho. Ungakhohlwa phela ukusubscribe-a ngaphambi kokuba ulalele le video uma ukuthi uyibuka ku-YouTube. Ake ngichaze-ke amaphupho ngenyoka emnyama enebala elimhlophe. Ukuphupha inyoka emnyama enebala elimhlophe ngezansi yiphupho elimeleke abadala noma amadlozi. Lisho inhlanhla ezokwenzeka emndenini wakho. Kanti-ke uma uphupha ushawa inyoka ensundu, kusho ulwaka lwabaphansi, phecelezi abadala. Bengicela-ke ukuthi-ke ungalibali ukushaya usubscribe ukuze-ke ungaphuthelwa noma ngabe nini mangifaka ividiyo. Uma unombuzo ubuze kwi-comment. Uma ukuthi-ke unephupho, bhala phela iphupho lakho kwi-comment. Ngizobe-ke mina sengikwenzele eyakho ividiyo, ngiyiphoste khona la ku-YouTube, ngiphinde ngiyiphoste ku-TikTok. Ukhumbule ukuthi ku-TikTok ipheji lethu lithi Sichaza Amaphupho. Ku-YouTube nakhona futhi ungasesha uthi Sichaza Amaphupho, la engikhuluma khona ngamavidiyo amaningi ngichaza amaphupho. Nisale kahle.